yethu. Okhulumayo umama uZabulele umntwana kaNkulunkulu esindisiwe. Bazalwane, ngize lapha ukuzofakaza ngamandla kaNkulunkulu. Nginobufakazi obuningi uma ngingaqala ukwenza kuqale phansi ngikubonge uNkulunkulu ukuthi ungenzeleni. Buningi bazalwane ubufakazi enginabo, ngenxa yesikhathi ngeke ngikwazi ukukusho. Kodwa nje kafushane ngicela ukubonga uNkulunkulu uma ngibheke emuva ukuthi kusukela ekukhuleni kwami ngisemncane kunento kwakungathi ihlukile ngempilo yami, kunento engangiyizwa kusukela kakhulu. Kodwa kwathi mhla ngitshelwa ngoJesu, ngoba nami ngizalelwe nje ekhaya lapho khona belingazani noJesu, kwenziwa zonke izinto, kubizwa izinyanga njalo nje kuthiwa siyaqiniswa. Kodwa kwathi lapho sengiqala ukuvula amehlo, maybe ngangilapha ko-13 years 14 uma ngingaphosisi, ngizwe ngokuthi uma ungakholwa inkosi uJesu uya esihogweni. Kunobhuti wami wayehlale engitshela ethi uma ungakholwa inkosi uJesu uzoya esihogweni uzosha ungafi. Ngaqala lapho bazalwane ukusaba. Ngokwemvelo kunalento uNkulunkulu wangipha yona ukuthi uma ngitshela into ngikhuzwa ngayo ngisheshe ngiyiyeke. Ngaba nalokho-ke bazalwane nje kafushane, uNkulunkulu wasiza impilo yami ngakhula ngesaba. Kusukela lapho ngaqala ukuba umuntu ovele kwesikhathi abona imibono, ngibone sengathi umhlaba uyabhubha, ngibone sengathi ngiboniswe ngesihogo. Ngakhula-ke bazalwane nginalolo valo ukuthi ngifuna uNkulunkulu manje, kodwa ngingazi ukuthi kufanele ngisindiswe kanjani, ubona kanjani ukuthi ususindisiwe. Ngakhula njengamantombazane onke sifunde esikoleni, kodwa into engayinothisa ngempilo yami kwakunzima ukwenziso kwabo. Akekho umuntu owayengitshela. Kunalento eyayingaphakathi kumina eyayingitshela ukuthi lokhu kuyisono. Kunalesi isono nje ngathi sibonakala sengathi isono esigqame kakhulu kubantu abasha, izono zokujona. Empilweni yami ngisakhula ngiyingane, ngiyintombazane, ayikho into engangiyisaba njengehlazo ukuthi ngithi ngiyintombazane ngitholakale kuthiwa sengimi nabafana emgwaqeni ngalezo yikhathi. Ngakhulu uNkulunkulu engisiza, kwakwenziwa konke esikoleni nganginothisa ukuthi sengathi kunento kimi engafani nabanye abantu, nakuba abanye babengibona sengathi ngiyathithisa. Kwakuthiwa amagqoka lapha ey'koleni sasigqoka ngalezo yikhathi iy'ngubo okuthiwa ama-gym dress esikoleni. Kodwa mina nganginothisa ukuthi uba ngangingafisi ukuthi uma ngigqoka into ibe ngaphezulu kwamadolo. Leyo nto bazalwane yayizenzakalela ngingathelwe muntu. Zigqoke iy'ngane ngiyibone ukuthi zibi kahle zigqokile, kodwa uma ngithi ngiyazama mina kungavumi kungagqoki. Ngithi uma ngigqoka kwesinye isikhathi kwenzeke kungavumi ukuthi ngigqoke into engenansi imikhono. Konke lokhu kwakuzenzakalela. Bazalwane kafushane ngenxa yesikhathi ngisuka kude noNkulunkulu. Kodwa kuningi engingakusho uma ngathiwa kuvela ithuba ngisho ukuthi ungenziseni endleleni. Kwahamba-ke bazalwane ngiqeda u-grade 12 wami ngahlangana ne-Radio Kwezi. U-Radio Kwezi sona siteshi sayakha impilo yami, ngoba emabandleni onke ngahamba ngakhonza, kodwa kwakuthi noma ngikhonza kodwa ngithole ukuthi uma ngifika mina enhlizweni yami kube nalento sengathi ngingakhala kakhulu. Uma kunezinto ezenzekayo kimi kufike sengathi mina kodwa kimi khona engakuboni kahle. Ngibona abazalwane kwesinye isikhathi noma kukhulunywa ngathi bakhuluma ngokwabo. Angazi bazane inkosi ingithethelele, ngangihlale ngixolisa njalo ukuthi inkosi ungithethelele, ngiwumuntu ophenduka kanjalo. Ngahlala abazalwane no-Radio Praise ngihlale ngilalele khona. Kunohlelo olwakungena njalo nje ngo-7 olwaluthi sekusile enhlizweni, lwangiphilisa kuze kube namanje ayikho into engiphilisa njengobufakazi. Enhlizweni yami-ke bazalwane yahamba lento kwaze wafika nalapho sengishada khona. Zakhula izimo nesitha sikhona. Kuningi okwakwenzeka, kodwa kuthe makuqala ey'ntweni ey'ningi bekuthi uma ngikhuleka ngingedwa endlini kungavumi ukuthi ngikhuleke ngingabopheli ukuthi ekhanda ngingathelwa ngalutho bazalwane. Ngathi uma ngifika ey'nkonzweni lapho ebengikhonza khona kufanele ukuthi mina ngizwe sengathi ngihlonipheke kahle uma ngifake iduku ngingashongo lutho omunye. Ngikhumbula kwenye indawo kwaze kwaba sengathi mina ngizenza isalukazi. Kwesinye isikhathi siyakhonza kodwa kube khona amagama isithi esisikhonza ngawo. Kuthiwa wena phela ubonke nje ugqoke kahle ube muhle, ugqokise kukamama omuhle. Ngikhumbula kolunye usuku nomunye ubaba waze wathi akufanele ukuthi umama
uzuvale ngisho nanamadlela. Ngangilimala khona, kodwa kimi kungavumi noma ngingedwa. Kafushane bazalwane engachithi isikhathi ngoba ngazi ukuthi isikhathi sinjengamanje uNkulunkulu ungenzele izinto eziningi. Ngitholile i-answer ngempilo yami. Ezinye izinto isitha besizama ukuyidedisa empilweni yami, kodwa uNkulunkulu ungivuselele ithemba. Amen. Ngolunye usuku ngangilalele ubaba umpostoli ubaba uMsibande bekhuluma ngohlelo, ngazi ngoba baduduza nami bekhuluma ngokuvuselela ithemba mangaphosisi. Nginalokho nje bazalwane ukuthi uNkulunkulu ungenzele isimanga. Njengamanje ngithi angibonge kakhulu, unyaka usuyaphela. Yilo muntu uma ngifika enkonzweni ngafuna ukuthi Nkosi ngicela ungenze ngibe yisitsha esisebenzayo endlini yami. Noma ngifika kuphi ngisho noma ngabe ngisemsebenzini kunale nto ngathi ngingayiphila ngihluka, ngizazi nami ukuthi bekwenzakalani, kuyazenzakalela. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngibongele labantwana abaphumelele. Unyaka usuyophela bengazi ukuthi kofika lesi sikhathi ngiphila kanje. Nomntwana wami ke wagula kakhulu, omunye kabuhlungu, kahle kahle ukube kungenxa yesitha ngaba ngekho emhlabeni, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu, ngibonga leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngimbonile esebenza. Kuningi bazalwane engingakusho ngenxa yesikhathi ngeke ngikwazi ukusho konke. Ngizokuthula ngolunye usuku ngisho ukuthi uNkulunkulu wenzani, uphumaphi. Ngiyabonga uJesu Kristu uyinkosi.